Listen.
happy. Yeah?
siphume kala sizophuma kala mabheni siphume emva kwabo Chikise ntoni phuma phama Awusiye kushuta wena.
Bayesa, Bayesa, Bano, Bayesa, Bayesa, Ya, Bayela, Ya, Salamo, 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 Nangia.
Kanga Kani wona bajafuna ukungena insizweni. Mina ngwenya umuntu angigwenya mina. Hayi sengigwinya nje. Ake ngiyabona ubuyele eceleni masefika thina. Ayibazi kodwa